Lo mlilo kubikwa ukuthi uthungeleke ngehora lesithathu entathakusa yanamhlanje. Omakhelwane bathi bazwe isililo. Bathi uma bephuma bafica amalangabi yaseqhamuka phezulu kulendlu. It was horrible. It was horrible. You can see them. You can hear them crying. You can hear. You can feel that pain that someone is losing life there. For a moment, I felt as if I felt them. I could have been there earlier. Kulomlilo kushone ubaba wekhaya, umama kanye nezingane zabo ezine. Kwasinda ingane eneminyaka eyisikhombisa ekhishwe ngewindi ngosizo lomakhelwane yaphuthunyiswa esibhedlela. The way umlilo bongakhona awuzange khona ucisheka phezu kwesimo sokungukuthi kunabantu abawu6 abashone ngaphakathi, and then kukhona oyi1 okungukuthi manje impilo yakhe sesentengentengeni useyibhedlele, so asikakazi ngayo ukuthi ngumuntu ongakhona kanjani ukuthi asizakale. Uma iforensic ifika lapha ibathatha bahamba baphuma bantwana bathulile. As a family we are shocked. Abezimo eziphuthumayo bafike seledumele edlula. We extinguished the fire, and on search, rescue and recovery, unfortunately we found 6 bodies underneath the rubble, and is said to be the family. Uhulumeni ubungakaphawuli ngokuxhasa ngamalungiselelo omncwabo, kepha udlulise amazwi enduduzo emndenini. Our sympathies goes to the family members and the community members who lost the 6 members of the family. And we want to also wish our young one who is in hospital a speedy recovery. Imbangela yalomlilo yaphenywa. Kunxuswe abantu ukuthi baqaphele kakhulu uma bezifudumeza emakhazeni asebusika.